Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ngoba uNsibanda yakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, samdumisa nangalusuku lwanamhlanje ukuba siphinde futhi sihlangane. Siyamncoma, siyamtusa, unguNkulunkulu oyisimangaliso. uNkulunkulu oyisimangaliso. Nokho ke siyamethemba ukuthi uzosigcina silondoloze endleleni mase sibuyele emuva ngobusuku lwethu lokubuyela emuva lolu sesike sathi ukuphumula kancane uNkulunkulu senzela umusa phansi kwesimo esihlezi phezulu kwaso la usenzela umusa oyisimangaliso kakhulu. Ngibonga imikhuleko yenu enisithwele ngayo, imikhuleko yenu enamandla lapho nikhona. Nihlale nisikhumbule njalo emkhulekweni nathi asikhohliwe yinina. Hayike asingene enkonzweni yanamhlanje esixhuma kwinkonzo yezolo. Sizofunda ke izwi elisisekelo uMathewu chapter 5 uverse 9. Ufundeka ke kanje: babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu, abalamulayo bazothiwa bangabantwana bakaNkulunkulu. Uma-ke siyakhezekele chapter 22 verse 30, uNkulunkulu ekhuluma ngomprofeti wakhe uHezekeli. Uyakhuluma ngawe. Uthini ngawe uNkulunkulu? Yazi ngisakhuluma ngale ndaba yokukhuluma, Nkosi yami, ngiyadabuka. Khona abantu abathunywe yisitha. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ungiphile amehlo kamoya, wangipha umoya wokuhlukanisa. Yabona ukube akazange anginike lokho. Nonke nina enisekhaya lezwi nenofica ibandla lingasekho. Nonke nina enisekhaya lezwi nenothola ibandla lingasekho. Kusukela ngiwuqala umsebenzi ngo-2011 wangihlasela uSathane kuze kube namhlanje. Ngabantu abaye bathi inkosi uJesu ithe, athi umuntu ngibe nombono othi ukuba ngiwuhloli uNkulunkulu akangiphanga amehlo ngabe lisehlathini leli bandla noma ngabe kade laphela. Ngelinye ilanga ngiyakhumbula ngiconfront uSathane ngombono. Engiconfronted baba uNsibanda uyakhuleka. Athe uyakhuleka. Lo muntu osho lokhu uyancipha the masezophelela emoyeni afane nephephephephuke, wathi kodwa sizolishaya siliqede ibandla. Waphephuka. Kanti amadimoni lawa lokho ethi uNsibanda uyathandaza. Ayike nangempela bahlaseleka abazalwane esasiqale nabo ngaleso sikhathi, bahlaseleka abaningi baphuma bazama ukuvula amabandla wavulekanga bekhulume benezambulo. Yabona umuntu onesambulo ngimgadiso okwenyoka. Ngithandaza futhi uNkulunkulu ophilayo. Into ebhlungu nje ukuthi mase ngimtshela ngezambulo zakhe uyalimala ngoba yena usuke engaboni usetshenziswa uSathane. Baningi angazi mhlawumbe ufuna mangithola ithuba ke ngibona ukuthi bayabaleka yini. Kuphuma lokungene lo beza nezambulo. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu. Ngibonga nemikhuleko yenu nini enifikeke nalithola ibandla likhona. Kwase niyangithwala limile nokuthi limile ngenxa yemikhuleko yenu, ngenxa yenkosi uJesu. Bahlasela abantu. Umuntu avela asukele nje asengezimithi athi uJesu uthe, uNkulunkulu uthe. Nina ke nijwayele ku-YouTube ke leyo. Nijwayele khona kukhona kohlala esho khona. Cha, mina basho kimi nje la ngqo. Abayekile futhi basasho namanje. Basasho. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngevangeli anginikeze lona. Ngiyabonga imikhuleko yenu. Hayike asidlule lapho. Asidlule. Siqhubeke nenkonzo. Masiqhubeka nezinto zabantu. Into zabantu zizohlala zingezabantu nje, akuzona ezasezulwini. So izinto zabantu zizohlala zingezinto zabantu. So mawuzokupheka yabona umbono. Angusabi mina umbono. Ngoba mina uNkulunkulu ukhuluma nami ngevoice.
Ngithi mangisathandaza ngithi ngiyawuhlola vele akhuluma. Athi ngibona ke lo uzosusa mina kuwe. Lo uzosusa mina kuwe akhulume ngevoice. Le akangibiza ngayo bese ngingadideki. Ngokukhona ukuthi udideka aqhamusathane ekhuluma umuntu uyakushaya. Cha ngivele ngingadideki. It's the same voice eyangibiza eminyakeni u15 yadlule. Ibisi nje naye ungasabi. Nginawe. Ungasabi ngikhona eduze kwakho. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalokho. So ngakho uma uza nombono othinta mina noma uthinta ibandla yenza sure ukuthi uzwe kahle ngoba uzophuma uhlehla. Hayi uzophuma uhlehla ngiyakutshela ngeke ngikhohlise uzophuma uhlehla and isimanga masubatshelile bahlubuka bawe ekholweni khombisa ukuthi bebengakholwa bebethunywe isitha uzophuma uhlehla cabanga kabili nakathathu ngeke uphumelele la ngoba ngikhonza uNkulunkulu ophilayo ngeke ethi sesebenze kangaka wakha ibandla elikhulu kangaka abesevele liyeke liphela nje ngawe ayingeke ayikulungile yena libanika futhi ugesi wayefuna ukwenza izinto zawo wenze njalo nasenkonzweni ezolo nokho yakucishanga namhlanje siyambonga kuNkulunkulu bengikhuluma ngomprofeti uHezekeli ngingakafundi ngavele ngaxhuma ukuthi wena uyakhuluma yini ngawe uqaphele usathane uyazenza ngeloso yokukhanya uzokwenza into ukhuluma into kanti uyakuhlaza Verse 30 ngafuna ukuba umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngalichithi kepha angimfumananga uyakhuluma uNkulunkulu bafowethu ngabantu umbheke ungamelani noNkulunkulu ngoba umelana nomuntu unaka into esho umuntu bese ukholwa ukuthi siwa uNkulunkulu kunjalo nginalabo abangihlasela ngoJesu Kristu inkosi bahlasela ngoba bebona uJesu Kristu inkosi uqhamuke noNsibane ngicaqhamukanga noNsibane qhamuke nomnikazi wawo ngqo ukuthi wayesewucashisa ngapha so ngenxa ukuthi wena uklasi uNsibane umbukela phansi umbone ngelutho ukhuluma noma ikanjani ngiyakudabukela phenduka ngoba ngeke ulungele lutho emhlabeni angisakhulumi kwelizayo nje idestination yakhe icibile umlilo ngakho phenduka ngizosho kwesithathu ngithi phenduka ayike asiqhubekela sidine khona izolo simiyekele ongafuni ukuphenduka sidineke ngoJohn chapter 3 verse 14 and 15 njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana umuntu imele ukuphakanyiswa ukuba yilona loyo kholwa yiyo abe nokuphila okuphakade sidine sikhuluma ngokuphila okuphakade izolo sesingena ke kulenye ivesi uJohn 10:10 sisalokhu simbula siveza usuku lokugcina uthi ke uJesu umlomo wakhe lo isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa mina ngize ukuba nibe nokuphila mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho kuchichime isela nje ngasonke isikhathi lizo destroy awukhumbule wena usemncane untshontsha imali yabazali wawuyisela udestroy awazi ukuthi yona le mali okuthenga ngayo ukudla la ekhaya wena ufuna ukuthenga amagwinya into ozoyidla kusuthi ngaso sikhathi uyafika ekhaya usulambile uyisela ya destroyer so isela nje liyabulala liyabhidliza nje ntshontsha ucondense i-destroyer lo condense owuntshontsha mhlawumbe kwakukamkhulu kwakukababa bewuthenga ngemadlana yabo encane empesheni ufike nokushaya ithini ekhanda mpompompo uyawuqeda ucondense destroyer isela alizi isela kungengokweba nokubulala nokubhubhisa ungena endlini wasithi abazali abekho uyofuna ushukela uyantshontsha ushukela uyantshontsha nje ntshontsha ubisi lwengane uphethe ingane yakini encane yenzela ubisi lokhu nawo ubuliphuza wanakho phela yazi ukuthi incane
Uyisela ngeke ungene ezulu engayivumile lezo zona zobusela. And kufuna uphinde usebenze ngezandla zakho. Uphinde usebenze ngezandla zakho. Uphe abampofu ukuze isono sakho sobusela sithethelelwe. Isono sakho sobusela sithethelelwe. Thina base-Efesu chapter 4 ngamasela verse 28 uthi owebayo angabeseba kepha kunalokho akhuthale asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokokwabela osweleyo. Uyancishana unjalo nje kodwa kade uyisela. Isela lincishani liyapha ngoba lizama ukuthi lithethelelwe ezulwini ngesono salo sobusela. Wantshontsha wathi umlungu yantshontshela, umlungu yantshontshela. Umlungu umuntu njengawe onjani ontshontshelwayo? uNkulunkulu womlungu noNkulunkulu wethu yedwa. Nangikhuluma ngamadlozi. Wena mawuthi uzakhonza amadlozi abantu abangasekho. Nangikhuluma ngomdali odale konke. uNkulunkulu wethu yedwa. Ukubona mawusikeka igazi lakho nelomlungu liyafana. Sihluka isikhumba nje kuphela. Mhlawumbe wagula nje wabangwa nezibi bakufakela igazi esibhedlela. Mhlawumbe ugijima negazi lomlungu nje awazi. Nomlungu lapho uyayiqhenya esibiza ngamakafula. Mhlawumbe nawe ugijima negazi lomuntu omnyama akazi. So sidale uNkulunkulu sonke. Akekho umuntu okufanele umtshontshele. Owebayo angabeseba. Hlukana nokuntshontsha. Ntshontsha amapeni esikoleni. Ntshontsha istationery uthisha. Ntshontshelwe ingane zakhe istationery. Ntshontshelwe ingane zakwamakhelwane istationery. Nezihlobo zakho nje ngathi wena unikezwe igunya phela wena uphethe isikese sestationery. Uyantshontsha nje, uyantshontsha nje. Mhlawumbe umhlengikazi uswantshontshe kangaka amaphilisi untshontshelwa umakhelwane bakho, ntshontshelwe izingane zakho. Uyeba. Uyisela. Mhlawumbe lena inyazi yashona nje uNkulunkulu ayithathela wona lokho ukuthi uyayingcolisa ngamaphilisi okwebiwa. Uzuntshontshe nomjovo. Uyojova izingane zakhe ekhaya. Umzali onjani lo webayo? Umzali onjani okhulisa izingane ngokuduka? Mhlawumbe uzange webe wena. Kodwa wenze inesi lomakhelwane wakho leba. Waya kulo wathi ingane yami nomkhuhlane yini nje ongangiphathela yona? Wakuphathela. Uwebile nje. Nawe ususebenzisa lento oyebile enganeni yakho. Mhlawumbe ikho ingafundi nakahle ngaphasi. Mhlawumbe ikho ikuhlupha nje isidomu. Uyabona? Akuphaseki, akunyakazeki. Mhlawumbe isindala ayisebenzi, iwumthwalo wakho ngoba wawuyikhulisa ngemjovo yokwebiwa. Wawuyikhulisa ngamaphilisi okwebiwa. Koze kube nini weba? Vuma isono sakho. Hamba esibhedlela uyoxolisa uthi wawuntshontsha amaphilisi. Ntshontshelwa omakhelwane. Noma hamba esibhedlela uyoxolisa ukuthi wena wawuntshontshelwa, ukhishelwa amaphilisi. Qale kuye lo muntu ayikhiphela uxolise kuyena. Ngoba ngeke ungene ezulwini. Umlilo wesihogo ukulindile. Hayi ukulindile ulinde amaphiyankani. Wantshontsha imali. Abanye bantshontshe ngisho isinemfu sikagogo. Isimfu sikagogo asintshontsha hamba usibhema. Bakithi mntantshontshe isono. Ayifake esonweni. Umunye untshontsha usekulidi kamalungu. Uyantshontsha. Ntshontsha ubhiya, uthunya ubhiya. Uma ufika la ekhaya usethe ukuphuza kabili athatha usephuma uyochama ungena uthi nka kanye kabili buye ubeke. Uyisela, uyantshontsha. Ey'ntweni zonke masithi ungantshontsha ubhiya, ntshontsha utshwala, ntshontsha ugwayi. Kodwa abantu bayantshontsha. Ngathi bentshontsha imizimba yabo. Umzimba wakho uyithempeli kaMongcwele, uyantshontsha. Untshontshelwa uSathane, untshontshelwa umfana, unika umfana umzimba wakho. Akwaziwa la ekhaya. Mhlawumbe ukhule kabi kunomfana omdadlana wakudlwengula wathula. Umntshontshelile nje. Wawusho ngani ukuthi nangu umuntu enze nje kimi? Mhlawumbe umkhulu othizeni. Isela. Ntshontsha ubuntombi bakho, untshontshelwa ikhehla, labushala buqeda nya finish. Kodwa ke buye uze kuJesu.
uzoyilahla. Buye uze enkosini uJesu. Jesu akadeli muntu. Jesu akalahli muntu. Wasifela esiphambanweni. uJesu uyakuthanda. Sela. Uyisela nje. Sifuna sikubize kanjani? Sithi wawuthatha. Othathayo uthatha okwakhe. Okumuntu akakuthatha uyakweba. Isela. Hlukana-ke nobusela. Hlukana nomntshontsha. Isela lihlukana namanga. Umuntu uma yisela nje unamanga isikhathi esiningi. Uma esebanjwe ebuza uyaphika. Kufuze uyihlo uSathane. Sho njalo John chapter 8 verse 44. Umuntu nje oqamba amanga ufuze uyise uSathane. Anjani amanga kuwe njengesela lakhe? Anjani amanga? Phike noma sobanje usubonda kusaphike ugcina uphike kodwa. Xoshwe emsebenzini. Bakuhlole baxoshe. Wahamba emsebenzini uphikile. Kodwa into uyenzile. Ngeke ukusize ukuthi ugijima uvuma isono sakho. Ucabanga ukuthi uzongena ezulwini unamanga ongawavumanga emsebenzini owusebenza kuwona baxoshe. Hamba uyothembeka uyobatshela yazi into engixoshelayo neyiqiniso ngizocela uxolo nje. Ngicela uxolo ningixolele. Ngoba ngifuna ukuya ezulwini. Ngoba ngeke uye ezulwini ungaxolisile emangeni phela. Anti washiya uqamba amanga wena. Baxosha ngoba bebona ukuthi uyenzile. Kodwa khona walokhu ume ekuthenini angikwenzanga. Amanga eniwaphike emakhotha enkantolo. Mhlawumbe uzoyibuka le video usejele. Wagcina uphikile uqamba amanga waliphika icala lakho. Uzongena kanjani ezulwini? Usiyakholwa manje kodwa waphika icala. Uzongena kanjani ezulwini ngiyabuza. Phela kufanele kufike la uxolisa khona. Usivume isono sakho. Ngoba ijele lasemhlabeni lokubala compared to ijele lasilika moya ichibi lomlilo. Ukhetha ichibi lomlilo wena? Ngamanga nje. Ngobusela nje. Ntshontsha uzuqamba amanga. Wenza into uphika ukuthi uyenzile. Ngisho inkomba sezisho zivela zithi uyenzile, wena uphika ukuthi uyenzile. Kwenziwa yini lokho? Uphike into ukuthi uyenzile. Akufanele uphike. Ivume into uma uyenzile. Uxolise. Noma uxolisa kusho uxoshwa, kodwa xolisa. Uthi uNkulunkulu second Samuel chapter 14 verse 14. Yena akachithi ukuphila. Kodwa wenza umxoshwa angabe umxoshwa kuyena. So musunaka ukuthi uxoshwe umuntu. Ayikho into azokwenzela yona umuntu. Kulungile umuntu akuxoshe. Kodwa ezulwini mangaxoshiwe, uright. Umuntu akanalo izulu. Umuntu akanaso isihogo. Asihlukaniseni izinto ezifanele nezingafanele. uNkulunkulu uyakuthanda uhlala ukwazi lokho. Wathumela indodana yakhe yakufela esiphambanweni. Musukuba yisela, musuntshontsha. Ntshontsha umlungu. Umlungu uqeda ukwenzani? Ngoba naye manje isona esihogweni, nawe manje isona esihogweni. Angazi uzobathatha phi labelungu buhlala ubantshontshela. Uzobathola phi ngempela? Labelungu abangakubuhlala ubantshontshela, uzobathola phi? Phela kufanele uhambe uvuma izono zakho kubona. Kufanele ubuye uvume isono kuNkulunkulu, sikukhulekele sikucelela uxolo. Uyeke ukweba. Wayeba bani wagibela emthini uZakewu. Wagibela emthini efuna ukubona uJesu. uJesu wafika phansi kwesihlahla wathi Zakewu, namhlanje kumele ungene endlini yakho. Lithi izwi lenkosi wanele wangena nje uJesu endlini wasukuma uZakewu. Wathi mangimaphucile umuntu into ngizobuyisa iphindwe kane. Waphinda uZakewu wathi uZakewu ngizothatha ingcebo yami 50% nginikeza abantu. Yazi ngingiza nje ngicabangani ukuthi ngithele inkonzo iqhuma kuyayizolo. Igcina iqhumile, yebo iqhumile ngoba sithatha ivesi lithi isela. Kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho ukuchichima. Yavela kuhlale eseleni. Sikhuluma ngamasela nje namhlanje, ngabantu abantshontshayo.
Bantshontsha kanjani abantu phambi kwakho umzalwane? Uthule kodwa abantu bayantshontsha. Bantshontsha kanjani? Hayi ngiyabuza mina. Noma bakuntshontshisa nawe bayakupha. Uyesihogweni kanye nabo ngoba ubadalulanga. Hlukana nokuntshontsha, hlukana nokweba. Oclinic cottage likathisha wantshontsha ukudla kwakhe. Wapheka ningavumelananga. Noma navumelana wapheka kakhulu wadla. Ukweba lokho awuvunyeliwe. Nawe thisha weba umzimba wengane. Uthuma ingane lapha ecottage ukuthi ayokusiza lapha nalapha kanti azoyilandela wena ufike kuye ushonise phansi iphenti lengane. Ukungcola lokho uyazihlaza nje. Umzali kulezi ingane uzizele lezi ingane. Yini lento yenza amanyala mani lawo? Thema isikhulelo uwelo uyagijima uthela amaphilisi ekhishwe isisu. Ingane ayisaphelele ikhipha isisu abazali abazi. Uyivala ngemali ngoba nakho uyasebenza. Uma sivele basibona abazali hamba uvala abazali ngemali ngoba uyazoxoshwa kwi-department. Kodwa yini waziphilisa impilo enzima nje. uNkulunkulu uzokuthola. Isono sakho sokufumana. Shesha ubuyisane noNkulunkulu kungakabi late. Shesha ubuyisane naye ngoba uzolitheza olinenkuni ephakathi. Hayi bawunze bantu siyavalelisa kungako obekubeka umoya ongcwele enhlizweni yami masithandaze siguqe. Isimo sami ke sokuguqa ngisibekile. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngakho konke okuhle osenzele khona. Sibonga nokukhuluma kwakho namhlanje. Basize abantwana bakho abasabhajwe kulezi zono. Basize uNkulunkulu wami baphenduke bazane nawe lingakashoni ilanga. Ngoba mase libashonelile akukho ukuphenduka ngale kwethuna. Siyakubonga ke Nkosi, yiba nathi kukhona konke usigcine. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu uba uNsibande useyavalelisa. Uthube nosuku oluhle. Ibe mnandi inkonzo kuwena. Uphenduke usindiswe. Kusathiwa namuhla. uJesu Kristu inkosi.